Waze wamubi wena ufana nempene yokuthakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe. Uthole ukuthi umumbe ngale ndlela yokuthi abantu bonke bayakujaja. Hey. Hayi kumnandi kasisi. Usayephi ekuseni kanje? Hey nyawo. Hawu, hlula umtshova. Khamba kahle. Hayi, ayikho inkinga, ayikho inkinga mfowethu. Hey, usisi awumbonanga? Nemgcine ephuma eshona le angimazi beyaphi. Oh. Hayi bo. Kwangathi ingubo zasibiya pho lezi ezinikwe la kulayini. Izona impela ineke udadewenu ngabuza athi ingubo zabali lezi wathi ezasibiya. Ngathi we, hayi angisazi. Bese zofaka insila yasibiya la. Hey madoda. Yazi uThembekile usengiphuza inyongo ke manje, usengiphuza inyongo, usengicasule ngci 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 ngci. Uzonika ingubo zasibiya la ekhaya kulayini. Ayi ingicasule kabi lonto ndisiqedele ulayini le ndaba kaSibiya. La ngazi noma ukhona ulayini lapha kaSibiya. Ifuna nje la ingubo zaSibiya. Hayi, uThembekile ubona ngoba kuyikwakhe la ucathi manje usezochachaza nje asiphathe sikhona sabafowabo sibadala. Nami ngithe ngiyambuza ukuthi uyinikelani ingubo zaSibiya la wathi ngeke ngisho lutho mina ngithula. Hayi ngamyeka ke nami. Hayi Ibhadi lodwa leli ukuthi unganeke iwashing yomthakathi egcekeni. Uyayazi insila kaSibiya uzoyihlanganisa nensila yethu la. Ah. Hayi. Hayi yabona nyawo. Hayi. Thembekile man. Too much, too much, too much. Hayi kodwa kuleka uyeza ubafu uNsele namhlanje kuzonyiwa. Oh uyeza uNsele omdala? Uyeza. Oh kwangcono hey hey. Hawu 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 hawu. Hayi. Maye! Eh, qhamuka Tracy, qhamuka. Wethu awungene. Ubani, ubani, uSotobe. Hayi mina uSotobe. Ngithi angicheck nje ukuthi ugcina ukwazile nokuyihamba yonke le mizi yalabantu laba abathenga iy'moto ngalapho ngoba ngizwile impela ngathi kunonyanyavu nje ololuqhamuka ngokuhlukahlukana lapho. We Sotobe, eyi. Inkinga engehlela izolo Sotobe, ngiyakutshela mfowethu, hayi kubi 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 impela. Yini iziphi lezo yinkinga lezo engadala ukuthi ungakwazi nje nokushaya abantu abawu-3 4 ngesulu? Angiba ngisaqeda phela le mizi le ngoba ngithe ngisuka la ngawuqala ukuqala ngawuqala wesibili ngithe ngiyoshona ngale ngamdletshe wavele waphuka lo mshanelo wami la phezulu. Eh wangishaya phandle yabona ngikhuluma nawe Sotobe iqolo Sotobe iqolo. Eyi ngeke mfowethu ngathi sengiwulamulelo kuwena. Nanso-ke inkinga yakho angithi ngakutshela kahle ukuthi ungawubizi ngomshanelo uqambe igama ngithi uyabo uno lami leli lingithatha lingibeke kuphi ngisho ngihambisa unomayeza le university ongoye ngimhambisa ngale uno uyazi naye. Hayi ngathi nami sengizalithenga ngathi mase mase ngithenga leli lesibili ngizaliqamba wesho Tobe kodwa wena uzamele ungiqambele lona. Lalela-ke umthetho wami-ke bengifuna ukuchecka lokho nje bese ngikutshela ukuthi uma uthola isikhathi awehla uze ngapha uzothatha lo mkhovu wakho ungibuyisele imfene yami. Hayi uyahlupha lo mkhovu wakho hayi. Lapho kwasho angivumi. Hawu angivumi Sotobe uthathile thathile Sotobe wathatha ngathatha angisavumi-ke manje Sotobe lutho mfowethu cha. Hayi bo lalela wethusi awukwazi ukukhuluma lento oyikhulumayo yazi lo mkhovu wakho ufuna ukukweca la ngikweca khona manje. Ukweqisa phela wena ukweqela eduze kwawo. Awuphumi nje endlini uvele ucashe unyamalala ngingawuboni ukuthi ushone pha ngijwayele ukusebenza ngomkhovu mina. Mina siyaphilisana kahle nale mpene le wanginika yona la angisawudingi yabona lo mfana seyifana nomfowethu angisawudingi owakho Sotobe. Awume ngizobuya ngikhulume nawe ngizobuya ngikhulume nawe khona into engayitholi kahle la sobuye sixoxe. Oh, wenyawo. Oh, hey Sotobe. Usuvele nje uye etoilet ekuseni kanje. Ngiyazi isitamba senza ukuthi umuntu aye etoilet ekuseni kanje. Awu isisu Sotobe, hayi kubi kubi kubi. Into engadala ukuthi umuntu aye etoilet ekuseni kanje ama wigs futhi la sechicken chicken laba ba strong. Hawu Sotobe ngayihlela ubanje lonto ibiza kanje. Hawu hawu lutho Sotobe akuwona. Ngifihlela. Hayi lutho Sotobe, hawu into ebiza kanje ngawadlela ubanje lo mawigs. Ngabe ngiwathathaphi nje. Hayi lutho Sotobe. Awu awadlanga. Hayi lutho lutho Sotobe, lutho Sotobe. Hawu. Angifa. Awu. Yeah. Hawe ma, kwenzakalani? Shu. Awu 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 lesisu lesenzani manje? Kade sigxuma gxuma nje sifuna ukuphuma into yamanje. Kodwa mase ngisethoyilethi futhi akusaphumi lutho. Hayi ngeke kwenzakalani la? Hayi ngeke, hayi hayi imkhuba yasotobe le. Aha inja manje usotobe. Aha uyena lo ngibophile la. Wasotobe. Wasotobe. Hayi ngeke ngikhulule nkunzi, ngeke ngikhulule nkunzi. Hayi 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 iyashisa lento manje. Kumele ngiyikhiphe lento iyashisa manje. Hayi ngeke ngikhulule sotobe, ngikhulule sotobe. Kubi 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 kubi. Uwe lo imkhuba yakho le damn it man. Aha. We waze wamubi wena ufana nempene yokuthakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mumbi. Uthole ukuthi umumbi ngale ndlela yokuthi abantu bonke bayakujaja bayakusiza. Lapho uthole ukuthi wena uthanda ukuba mumbi usubekezela ngoba uwena. Ubekezela ubekezela kodwa abantu belo bekutshela ukuthi umume and ayikho indlela ongabakhuza ngayo ngoba bahlangene bomphakathi. Hawu. Nomayeza. Hawu, Nsele. Ya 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 ya. Nawe ungala. Hayi bona bewayini ngala ngizobona ubaba mina ngala. Hayibo hayibo yazi ngizwile ukuthi uSibiya ubaba wakho naye ungalana. Eh, usebahlala ngala. Shuthi nje sonke ngale mjondolo sobuya size nje la. Hayi, shuthi impela sesingala. Hayi impela kuyacaca. Eh hayibo wazi wamuhle bo. Hayibo. Ngiyabongela. Awusho. Yazi phela kunendaba la esingayigcina singayiqedanga. Uyakhumbula ukuthi uyakunodaba nje esathe ngqubu ngqubu ngalo kodwa sangaliqeda khumbula. Usuthini manje Nsele? Ngisho Ngani? ngisho ukuthi mina noma singaxoxa efonini awuthi inamba yakho phela. We, kuba uyazi anginafoni ngikutshela. Awunike iswidi nje unsele nje inamba yakho. Kwenzakalani manje? Hayi bo. Mfowethu. Mfowethu angenza ngalutho ngiyayixolisela ngiyayifikela le ndawo ngiyaxolisa nje mfowethu. Sis, phone. Nayi nayi. Check. Hawu. Phetheni la. Hayi lutho mfowethu lutho. Mfowethu uthatha konke nje awusangixoleli. Hawu mfowethu. Hawu. Engathi wena Thalakho lonke leli. iphutha lami. Wena ubhizi ukhuluma ngamafoni, shuthi uzwile sikhuluma ngamafoni. Wena ngithema ngithi ngifuna inamba yakho wathi ifoni awunayo. Yini eqeda kwenzakala la? Wena uzongishela nje wangiyekela isikhathi sonke ngale uzongishela manje. Sengaze sibanjwe osikhotheni bangile ndawo ungafuni ukunginika inamba. Unganikeza wena inamba yami. Hey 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 nginsele mina ngiswedi unsele mina. Yabona kodwa lobo sikhotheni bakule ndawo. Yabona nje futhi. Hayi usuhamba kahle ke mina nakho la ngiya khona. Oh ikini la? Eh isekhaya la. Ayizobonana ngoba vele sihlala ngandawonye khululeka. All right. Showcase. Qonqo ekhaya. Njani? Saphila. Yazi ungena nje ngithi ngisazokuhlangabeza manje khona nje into engisangibhidinisa ikhanda engiyilungisayo la ku-WhatsApp. Hayi kodwa baba uhleli usho njalo nawe. Hayi kodwa akusenani ngoba phela sengize ngafika. Hayibo baba, yini lento? Hey, Soto. Ngakho nguye lo ngizomkwaca. Hayi hey hey hey. Mina mantindane angeke uze umkwace lo ingane yami le ndodakazi yami lo noma yeza lo. Hawu, kanti uyahlanya yini lekhanda lakho wena? Wena mayeza hlisa ulaka uma umantindane le ilunga le umndeni wethu elitsha cha. Angithi uyakhumbula bese sinaleya nkinga yokuthi imfene ibisizala kakhulu. So ungase ngithinta umngani wami uThusi ngathi akayithathe anginikeze nangu umantindane. Umantindane lo ilunga lomndeni wethu elisha sha. Ilunga lomndeni baba. Uyasabisa. Hayi khululeke nje uzomjwayela nje kodwa kokuhamba isikhathi mhlawumbe uyobe usuthatha naye ama-selfie khululeke. Hayibo. Manje Sotobe kuvumelekile ukuthi nengane yakho ngikwaca. Hayi hey ungalinge uma ke wamthinta uma wamthinta ngizokuqoba phisi phisi uzoba isinqamu. Hayi Sotobe isikhathi sehamba TikToking and uyazi ukuthi ngagcina ngicelele la sisi la ukuthi ngifuna ngizomgweqa. Manganjalo ngizogeqa wena. Hey bantu bantindana uma ngithi uyabona ukuthi ngizama ukumxhuma nje. Hey hey hey. Hayi nawe Thembekile awuse man. Hey. Baba. Sengibanjwe inkunzi ngiza la. Ubanjwe inkunzi khona la endaweni. Khona la ngimile lapha ya. Hawu. Ubani manje lokubamba inkunzi umbonile ukuthi unjani? Ngibanjwe baba omunye umfana nje mude uyislender. Ungiphuca ifoni yami. Ube mude? Yebo baba. Umncane omzimba. Eh. Ubengafakile amaringi awuxhaka. Ah, ubewafakile isikhathi ekhipha loya mmese wakho ubewafakile baba. Wasengambona. Ubusasemgwaqweni noma usula eduzane? Bengilapha emgwaqeni. And futhi baba nakhona uNsele nje uvela niwabuka nje. Kwenzeka sonke lesigameko. Ubuhamba noNsele? Bengihamba naye uNsele. uNsele usefunani manje la? Ukhona uthi naye uzobona abafowabo la. Wabaleka wakushiya. Ubaleke wangishiya. Ngimile mina la. Lalela-ke. Labo bafuna labafana laba laba laba. BakaNsele. Ngizodile nabo lukhona uhlelo engisazobahlelela lona. Ngisazocabangisisa kahle. Kodwa uyabona ukubamba inkunzi. Ngizomenza ukuthi abambe inkunzi kwasani ngisho abone isihabhu sidla utshani asibambe inkunzi. Ngisho abone isigxobo siyimele noma yini emile ayibambe inkunzi. And baba futhi kumele kube njalo. Akenziwa njalo mina. Hawu. Athi ngistress-ekile ngayazi ungedela esinye stress. Futhi othi ngidila naye manje. Bafo, Nsele, mfowethu. Ah, sizwakithi. Hayi manje ngibona abantu ke manje gazi lami. Sekufike mina, sekufike mina Nsele mkhulu. Bafo. Ya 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 ya. Ngasho ngathi ngizofika mfowethu. Hey wasebenza bafo. Hey inkinga ngibhekene nayo la. Ya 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 ya. Hayi kube mfowethu awuthembekile uyaphuma esandleni. Yazi ngiyaluza udaba ukuthi engathi impela udadewethu ngathi khona nje ukubheda sekwenza. Yabona mfowethu uthembekile angimazi ukuthi ufuze bani ekhaya. Uthembekile wabona kuphenduka unomadodeni nje esikhaleni. Sekuyikampunzi edle mina nje la ekhaya. Hayi mfowethu ngiyakwazi ke wena unestilobho. Kodwa ke bafo khululeka ke. Khululeka baba ngoba sekufika mina bafo. Zonke izinto zizohamba ngolayini zizoba upapapha mfowethu. Ayiqonde sithi thwi mfowethu. Kodwa ke bafo siselapho nje eyi bafo nginenkinga yazi. Lana ngithe ngifika kule ndawo ngase ngavela ngabanjwa indavini inkunzi bafo. Uyangithi ngithini? Wathatha ezinye zezikhwama zami ubona ngiphethe lesikhwama nje kuyashoda mfowethu. Babamba wena inkunzi bafo. Mfowethu. Ey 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 yazi abantu bamba inkunzi la. Angisabhubhile kanje emoyeni. Hayibo. Bafo. Uright? Hayibo. Hayi. Asas. Bafo. Hayi manje ngizoyithini lento? Hayi amadoda. Eish, hayibo. Kanjani? Awusengcono ugesi awusekho. Into eyenzakalayo ke mawuqonde abantu bayitshela ukuthi uyathanda kanti awuthandi ubaba. Mina ekhaya angifani noma. Uma uyikwasha mutu cream ye uye yonke into enhle ongamncoma ngayo. Inkinga nobaba ngifani naye. Ubaba uyabona ukuthi kwakuyi-charm model ewino-miss esikoleni. Manje uyayibona nje leyo nto ukuthi Mbukani wena? Mbukani wena? Mbukani wena? Yini ongibukela wena wena? Khona nje. Nayo imali. Khona imali la. Khona nje. Phethe la mphaketheni. Ha? Phethe. Yini? Khipha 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 khipha. Yabona ngidlali wena. Yazi. Angidlali wena yazi. Yabona into le. Yabona into le. Yabona. Yabona into le. Bakala. Yazi. Yazi. Hayibo. Bheka kahle wena yazi. Ngoba umabhiza nje lo. Yazi. Ehe, yabona ukuhlala mina. Kasho ngathi umabhiza ubamba inkunzi. Buka manje ubamba ngisho igxobe eziyimele. Unya, Iwona umsebenzi wakho lo mabhiza. ngiyahlanya mina. Yini lo yenzayo? Silimo ngiyahlanya. Manyala wani lo wenzayo? Ngiyahlanya mina nyawo woza la. Woza la nyawo. Nyawo woza la. Nyawo. Ungigcwala kami lo. Ubhemile wena, ubheme unga uhlahlela mina amahla wena. Ha? Hlangana nonyawo nenza amasimba nina la. Nenza amasimba nihlangana nonyawo nina ha? Hlangana uphetheni la emaphaketheni. Sishapha, uphetheni la emaphaketheni. Ha? Uphetheni. Hlahlela amehlo ahlaza, uhlahlela amehlo abovu la ubhemile wena. Ha? Wena ubhemile wena. Wena uhlangana nonyawo wena. Ha? Ufuna ukudla zonke imali zami. Ngithe ngiyahlanya mina la ekhanda, ngithi ngiyahlanya mina la ekhanda. Ngiyahlanya mina la ekhanda. Buka kuyimanje wena. Bhejela amehlo orange. Bhejela amehlo orange. Ha? Bhejela amehlo orange wena. Ha? Letha la lokhu nokhanya ngawo futhi letha la. And abantu uma ngabe umumbe bayitshela ukuthi uyathakatha. Bakwethu mina angihlangani nokuthakatha. Angikwazi ukuthakatha mina. Ngingathakatha kanjani nje nkosi yami nginje? Ngimkhulu ngomzimba, ngingayigitshelela ubani imfene ishibilika kanje?